Sicele ubaba uNdebele eziphambili usingenisa enkonzweni yokuthandazela izwe because biblical uJesu Kristu esezohamba umthandazo wakhe kuJohn 17 uthi angikhulekeli izwe angikhulekela abantu laba basezweni ngikhulekela labo ungiphe bona ngikhulekela ibandla okuchaza ukuthi ingcapha inathi umsebenzi ushiwe nathi ukuthi sikhulekele izwe. That is why sinezwi elithi uma abantu bami ababizwa ngegama lami bazithobe bavume isono sabo noma kungesesono esabo kodwa bavume isono sezwe ngiyozwa mina ngisezulwini ngithethelela isono bese ngiphilisa izwe phila kwezwe usemilonyeni yababizwa ngegama likaJehova simndeni ke singumakoti kaJesu sisizwe siyinqobo esikhethiweyo singumndeni we are a household of faith we are living stones we are the temple of God by the Holy Spirit we are as he is in the heavenlies. He who sees us see Christ, and it's no longer us who lives, but Christ lives in us by the Spirit. So when we stand interceding for our country, in Jesus' mighty name, by the power of the Holy Spirit, expecting to receive answer from God by faith, we have an access into the Hall of Holies, bazalwane. Njengoba senziwa amakhosi nabapriest, as abapriest sinelungelo lokungena kwingcwele ngcwele by the carpet of the blood of Jesus. Singahanjelwa noma singayelwa umuntu othile siziyele in the name of Jesus Christ. You better believe that you are what God has made you to be and what God has said you are. Better receive it into yourself, believe in it, let your mind be subjected to what God says. Let your mind receive in every stronghold, every imagination that rises against what you know about yourself since God has said it. Those strongholds and imaginations should be pulled down so that the mind will remain with the mind of Christ. Sikhuleka sikumoya bazalwane si understand into sense. We are just like a lighthouse here, bazalwane sinjengendlu eyakhe entabeni. This land will never be the same because of our presence. We are the carriers of the presence and of the glory of God. Lapho sinyathele khona noma i-territory kade ilawulwa uSathane, it is replaced by God as we say, thy kingdom come. When the kingdom of God comes down, it replaces the kingdom that has been there. Uma ngabe le ndawo uSathane bekhale sakhe isicathulo ngemlumo yethu as we pray siyayihlwitha ezandleni zikaSathane uJesu Kristu alawule kule ndawo nentando yakhe yenziwe kule ndawo as it is in heaven. Sinikela ke kubaba wethu bamndebela asihole kule nkonzo bazalwane. Jesus. Asithandazeni sonke bazalwane. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla wonke, nongoyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyathobeka kuwe Baba wethu ongcwele emini yasekuseni. Sizobiza igama lakho elingaphezulu kwamagama onke. Uthe ezwini lakho umhlaba ungokaJehova lokugcwala kwawo. Izwe nabakhileyo kulo. Wena wawusekela phezulu kwemfula
wawumisa phezu kwezilwandle. Baba wethu onamandla wonke, siza kuwe uNkulunkulu othongcwele sizithoba, sibhekile kuwe ungumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Kukhona isimanga oke wasenza Baba wethu ongcwele, uzokhulula abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Lithi lenkosi bekuba mnyama eGibhithe bese kuyakhanya eGosheni. Nakulezi insuku Baba wethu ongcwele umthandazo wethu uthi khanyisa ebandleni lakho Baba wethu ongcwele, kube mnyama embusweni wesitha egameni kaJesu. Yonke into ecatshangwa isitha ingaphumeleli egameni likaJesu waseNazarethe. Yonke into engamaplans esitha ngegama likaJesu akube mnyama kuyo Baba wethu onamandla, kodwa kukhanyele abantwana bakho egameni likaJesu waseNazarethe. Baba wethu ongcwele, umthandazo wethu uthi as long ibandla lisesemhlabeni kuzokwenzeka intando kaBaba osezulwini egameni kaJesu yenzeke emhlabeni njengalokhu vele uNkulunkulu kade ayenza yaphumelela ezulwini ngegama likaJesu waseNazarethe. Kuthoba zonke izinto Baba wethu onamandla wonke, amandla bomnyama angaphansi kolwandle ayathoba egameni likaJesu waseNazarethe. Uma sibiza leli gama sibiza lesound esiyenzayo Baba wethu ongcwele, nomkhathu uyathuthumela egameni likaJesu waseNazarethe. Sibiza leli gama siyibandla kwenzeka izinto ngegama likaJesu waseNazarethe. Baba wethu ongcwele, nanti izwe lakithi South Africa Baba wethu onamandla, zinika izinto ezenzekalile egameni kaJesu, zinika izinto ezimelanile neSouth Africa ngegama likaJesu waseNazarethe. Nemnotho sizwile ivalwa, nosizo luvalwa nakwamanye amazwe baluzekithi, kodwa usizo lethu thina njengeSouth Africa silubheke kuJehova. Uthi uDavide, ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni abesethi usizo lami luvela kuJehova. Sizothi iSouth Africa is for Jesus, iSouth Africa ikaNkulunkulu ngegama likaJesu. Upresident waseSouth Africa siyamnikela ezandleni zakho, ngisho inqumo ayithathayo ngezimo ebhekene nezwe siyathandaza, sithulula iwisdom kaBaba uNkulunkulu phezu kwempilo yakhe egameni kaJesu waseNazarethe. Nakwicabinet yakhe siyakhuleka ukuthi wena uNkulunkulu ungenelele kuma-province onke u9, wena uNkulunkulu ubuse ngegama likaJesu. Sivala umoya wesibhamu, umoya wokuchitheka kwegazi siyawuvala egameni likaJesu waseNazarethe. Nomoya weyingozi, akukho ngozi ezokwenzeka ngegama likaJesu waseNazarethe. Kuvamisile ukuthi babezohlangana abangcwele bakho bezophakamiswa naJesu wabafela, abesomuba athola ithuba lokwenza izingozi nasemgwaqeni. Siyavala egameni kaJesu, abangcwele bakho besazomuva indawo ngeindawo, yibe sewukhona njengoNkulunkulu ngegama likaJesu waseNazarethe. Baba wethu ongcwele, siyathandaza kuwethu ongcwele, sithandaza Afrika yonke egameni kaJesu waseNazarethe. Sithandaza namakhosi oselo siwanikele ezandleni zakho Baba wethu onamandla wonke, bonke abasemagunyeni sibanikele ezandleni zakho ngegama likaJesu waseNazarethe. Sinikela amandla wonke amazwe akhona emhlabeni, umhlaba wonke siwunikele ezandleni zakho. Sikhulela kakhulukazi ibandla lakho, yonke indawo lapho kunebandla lakho khona Baba wethu ongcwele, ngenelela njengoThixo ngegama likaJesu waseNazarethe. Uthe isizathu sokuthi sithandaze kanjena ukuthi sihlalisane kahle nangokuthula nangomesaba uNkulunkulu, ukuze sikwazi ukuthi ibandla ivangeli lakho lihambe umhlaba wonke ngokuthula egameni lenkosi uJesu. Ikakhulu nje basibona usuku lenkosi lisondeza, ziningi into ezenzakalayo, kodwa umthandazo wethu uthi ibandla lidlondlobale phezu kwento zonke egameni lenkosi uJesu. Asiye ukuthandazela isithando sakho uIsrayeli Baba wethu onamandla wonke, bonke abantwana baka-Abraham siyabanikela ezandleni zakho egameni kaJesu waseNazarethe. Inzalo ka-Isaka siyayinikela ezandleni zakho, nenzalo ka-Ishmayeli siyayinikela ezandleni zakho.
sithi bawothe amandla kuthema sithandaza sithi akube khona ukuthula eJerusalema wena kulothongolo uyakusibusisa ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazarethe. Thatha udumo bawona amandla wonke, siyathi uyasizwa futhi uhlala usizwa njalo. Qhubeka wenze isibuso sakho edlula uqonda konke phezu kwempilo yethu egameni elihle nelibongekayo lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen and amen. Singahlala phansi khona inkosi bazalwane, siyabonga kakhulu. Sibingelele mphathi wohlelo, Ndodana, sibingelele ubaba leadership nabasivakashele bazalwane, siyabonga ngabo, and those that are online abakanye nathi in fellowship. Sibingelele ibandla lonke lika Kristu Jesu, bese ngibingelele nesithanda sami Mama Hlaba engimthanda kakhulu. Uvuswe yimina ke ekseni bazalwane uMama Hlaba. I composed a song with romantic words and prophetic words. I just sang as the Spirit led me over her life. To my amazement, I cannot repeat what I was saying this morning. It was highly prophetic. I was doing it under the auspices of the Holy Spirit. In fact, I said, Holy Spirit, give me words of appreciation to my darling wife. Esalele ngamvusa ngengoma. Kwele kumbonga uNkulunkulu ngaye, ngibonga yena. Sinabazali sicela kuba nabo kule weekend basaphumuleke abantu abadala, kodwa nje it was a way of appreciating them ngokungikhulisela such a wonderful gift bazalwane. Kulo 38 years angizange ngikuzwe ukudonsa. It was viral, low clip. Uzumtetu usedonsile usunesikhathi singanani 20 years ayo usudonsile ndoda. Manje ke mina ngidonsi ke bazalwane ngiyahamba nje. Inkosi manibusise. So I wish to thank God for her. She's my crown, she's my glory, she's my helpmate, she's a good thing, she is God's favor. A helper fit to help me in all aspects and categories of my life, including a calling in the ministry uNkulunkulu I entrust Kim. Ngingasho gcwale mlomo, I've got all the guts to say, because she has given me a reason to say what I'm about to say. Bakhona besifazane bakhuthele kodwa wena sithanda sami ubadlula bonke. I can say that after. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. eJeswini ziyenzeka izinto. Tshela makhelwane eJeswini zikhonto ezinhle ezenzekalayo. Sizoqala iviki le Pasika bazalwane, not lama Easter. Tshela makhelwane asinawo ama Easter. Igama lithi Easter lithathelwa kowesifazane owayeworshipwa as the God, as the Queen of Heaven, and Ashera, isiZulu sithi Ashera, Astarte, Semiramis,
who was worshipped as the Queen of Heaven. Then by Tata by Fagak Maria Lonto, Bambizonguti is the Mother of God. God, she was the mother of the humanity of Jesus Christ as a Son of Man. Manjike asihloniphi u-Ashera, igama lithi Easter lisuka lapho. Kodwa igama lithi Passover, when I see the blood, I will pass over you. The angel of death will not come into your house. And Christ is our Passover lamb. Usho njalo uPawulos. So indaba ama-Easter yafakwa once ngama-translators, I think either King James angisazi, or in the book of Acts, kwasetshenziswa leli gama lemboleko lama-Easter. Phinde umtshele umakhelwane, asizu celebrate ama-Easter, so let's celebrate Christ as our Passover lamb. Siye Phasikeni bazalwane. Cace nje kube mhlophe njengekati lihamba ehlungwini elimnyama. Malibonke igama lenkosi. Bekufanele siqhubeke nesifundo sethu esibaluleke kakhulu engeke ngasifundisi ngoba siwumyalo wenkosi uJesu Kristu. Uma sifundisa bazalwane, sifundisa sithathe enkosini njengoPawulos ethi ngakwamukela enkosini nalokho engininika khona. So we are not here ukuthi sikhulume sikucabangayo kwengqondo zethu, no, but uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho, ukuze nifinyelele kulazini iqiniso bese liyanikhulula kwizibopho ezikubopha sewusindisiwe. Kunezibopho ezikubopha sewusindisiwe kakhulu ezidalwa ukuthi awufinyelele ekulazini iqiniso ngemfundiso yezwi. Ukuze kuthiwe singabafundi is because uma sisize enkosini sisuka ezonweni siza kuKristu, sifika kuye sifunde ukuze sikhule bese sithela izithelo ezisho inkambo yakhe nabantu babone ingoma isho sihambiso kwakhe. Sinabantwana bethu la abasuka endaweni ezikude sacrificing even no petrol na yonke lonto. I think bakhona abazalwane from Maritzburg here abahlanganyela kanye nathi bangaphakama kuyafika nje emoyeni wami ukuthi sibabone, siba acknowledge. Baphi bangama ngenyawo from Maritzburg, from Maritzburg. Beslo sit sobonana but ke singabonana just 5 minutes. Ungathi kune cell group eqala ngapha ePet Maritzburg. Kune cell group eqala. Bakhona basuka koStenga kukulezi yandawo. Mhlambe nje baphamisanda sibabona. Nangu Stenga. So masihlangene kanje basuka la besuka khona ezindaweni. Kunabazalwane besikhonza besuka Olundi every Sunday babela. Nabanye ke basuka kwezinye indawo South Coast. Sifuna la bekhona kuqala ama cell groups that will end up being preaching points, and then basically ngama branches. So we are invading kulonyaka 2025 kutubula volcano yasezulwini ebizwa kuthiwa uJesus Saves, and people are going to be saved.
ingakho lendlu first phase in actual fact. Sibuhlungwana nje isite yethu inakho ukuba ncane. So that is why sithandazela lo 6,000 square meters ola. La sipake khona la. Sizoyithenga lendlu ngoba in the spirit sesiyithengile. Siyithengile. uJesu engakabuyi, uJesu uthe occupy till I come. In Greek, mawuyitolika dar as it is, it do business till I come. You understand? uJesu mayibuya kuthiwa abanye bazobe begaya, abanye bazobe belele, abanye bazobe besemasimini. Yabona? Kushuthi they will be doing what they will be doing. Lizokhala icilongo see hands on emsebenzini asithume wona. Kakhulu bazalwane, we supposed to be unpacking a vision yebandla ukuze wazi ukuthi inqola ogibele kuyona iyaphi. Inhliziyo yethu kakhulu isebantwini ngokwezigaba zabo uma besindiswa kunama shares from the word of God ekufuneke bawathole, because the word of God is covering us in every dimension or aspect empilweni yethu. If you happen to be a single person onomntwana, you are covered in the word of God. If you happen to be married, kodwa umuntu oshade naye akasindisiwe, you can be saved kulo ndawo kuyo ngokwezwi lenkosi. There is a special ngizothini konke ngifuna ukuyisho la, kodwa unesabolo uNkulunkulu esila ezweni lakhe for umuntu onjengawe. If you are an orphan, you can be addressed ngezwi ube satisfied. Mhlawumbe kuzobonakala ukuthi umoya ongcwele uthini, but I feel like enkonzweni yesibili on Friday singahlephula kwi-vision yabandla, because it is going to be fully implemented. Because umoya ongcwele uthe after 10 years we should start on a serious note and engage ibandla lonke emsebenzini, because scriptures say so. The moment you get saved, kunamagama onikwa wona, e.g. kuthiwa abangcwele. Mhlambe ke siye sakutolika lokho ngokuthi kuchaza ukuthi abantu abahlala beyihlambulula, kanti mawujula ngakho kusho abantu who are set apart, sanctified for a special task, special assignment, special service. We are all saved to serve. Umsebenzi wezandla zakhe bese siba izandla zokusebenza kwakhe. Ngemfundiso siyasetshenzwa, sisasindiswa nje, sidalelwa kuye, singama products akhe as our maker. Lapho kuthiwa khona sizidalwa ezitsha, and we are his workmanship, umsebenzi wezandla zakhe. Asikuvume ukusetshenzwa khona kuzoba lula ukuba sebe izandla zakhe.
sisetshenziswe, since we are members in the body of Christ. Izandla ziyasebenza, amehlo ayasebenza, ikhala liyasebenza, umlomo uyasebenza, amadlebe ayasebenza, inyawo ziyasebenza. Amalungu omzimba, not esidumbu, omzimba. Kusho ukuthi Christ lives there and express himself through us. All of us. We are saved to serve, and kumsebenzi wethu ke kule office enguyo ukuthi sini equipe, sini empowerishe. Nibe fully empowered to stand, having done all to stand, to take the whole armor of God and fight. Ungakhenga amadimoni kwakho unoJesu. Kodwa ube fully equipped, uhlongiswe, ukhuliswe, wakhiwe, unikwe amandla okuma ngosuku olubi. Ayikho into esingezuyithinta la uJesu engakabuyi. Sizojula entweni ozaziyo. Kongazazi sokwaziswa, kozaziyo sokujulisa. Ngoba singena kwisizini engayibiza ngamagama ahlukahlukene, enye amagama alesizini esikuyo. Isizini ye harvest that the church from the first century engakaze ibone. And siphila esikhathini se full restitution or restoration of all things ebehambe isala zintshontsheka endleleni kwihistory yebandla, ukuze uJesu mayebuya azolanda ibandla elikhazimulayo. Sikulo process ke nakulo season. Sizo umoya ngcwele uzosifaka ekuphelelisweni kwezinto ezithenjisiwe zingagcini esithembisweni zize kwi-fulfillment yesithembiso kithi sonke. Usekhona la endlini? Ya, lento esikuyo iyaphila. Lento esikuyo inamandla angenakulinganiswa. Uthando lwale Nkosi esikhonzayo alina condition. And uNkulunkulu in the Old Testament, listen very carefully now, before sihlukane siyokhonza ezansi, angithandi ukuthi kube khona ozophuma la engazange, listen now very carefully, akubambe njengoSara ukusho bese kuyamsebenzela in a supernatural way. Now listen very carefully. Sizoqhubeka mhlambe next kuzobonakala mhlambe kungase kube next Sunday ngesifundo sokukhonza, sim-honorishe uNkulunkulu. Ukumkhonza kusho to worship him. Sim-honorishe uNkulunkulu with our substance that includes money. Kufanele bazalwane sibe nolwazi, ake ngiyigagule nje ngithi ngemali according to God. Ngoba once usindiswe kwenzeka transfer
from the kingdom of darkness into the kingdom of the light. Kwenzeka a special deliverance. Okudala bekugqilazile kuyadlula konke kuvela okusha. Kuyiphutha ke ukubheka emuva insindiso ingaphambili. Because the moment you are saved, kushintsha ngisho destiny yakho. Kubuyiswa izinto beyintshontshiwe, zibuyiselwe kuwe. Ezinye zantshontshwa ngesikhathi zithathwa kuAdam kanti sezithathwa kuwena. Kwafuneka uAdam wesibili noma ke ogcina aziyozilanda lazithathwe khona azibuyisele kuye ukuze sitholakale kithi. Ingakho enguAdam. Kusho ukuthi anything uJesu akade yenza beyenziwa nguwe because you were represented kuyena. uJesu bengezile ukuzokwenza izinto emhlabeni in his father's name jobesho only. Uma ezokwenza lokhu uNkulunkulu nilalela ya ngoba sesiphethe. Uma uJesu ezemhlabeni ezokwenza lokhu ubaba ayemthume kona ekwenza egameni kaYise, lokho kuchaza ukuthi ukwenza eauthoriziwe. One, ukwenza a express image and representative of the invisible Father. But also ebekwenza uJesu bekwenza on our behalf, which can be on our name. Ingakho adoptile igama lethu. Igama lithi Adam akulona elika Adam kuphela, lalihlanganisa uAdam noEva. Ngoba igama lithi Adam lisho a human species. So that is why Adam mangabe edla as Adam sidla sonke ngoba sikuye. Noma sizalwa with the blood tainted by sin. So kwafuneka uJesu azalwe as the last Adam. Ukuze akade be represent uAdam oqala wayesebhedisa uhlelo. Bavuke kuAdam wesibili. Izinto ezilahleke zabo elahleke uAdam oqala ngesikhathi uAdam wesibili eyilanda enqoba uSathane emhlophoza ikhanda kube yithi lapho. Angagcina ukwenza lokho as a son of God, azihlanganise no son of man. Abe 100% man, aphinda abe 100% God. Isign yalokho ukuthi all of us were represented kuKristu. Niyozela. Kubonakale ngokuthi uJesu ezinye izinto azenzayo zibe kanti azenziwa azitholakala kwi-nature kaNkulunkulu. E.g. emkhunjini wenzani? kaNkulunkulu akanjani? Akozeli akalali. Ulalelani ukuze sikwazi ukuzibona ukuthi we are there. Noma uSathane mkhahlele mayithi akuphikisa lento eshoyo. You were 100%. He was not 50-50 uJesu, 50% son of God and 50% son of man. He was 100% son of God. And he who has seen me has seen the Father. And he was 100% man. He who has seen Jesus has seen all of us. That is why lapha kuJesu, he is the son of David, meaning a son of man. Lokho kuyavunywa igenealogy kaJesu. But uJesu as a son of God, igenealogy yakhe ayikho. It's him and the Father in oneness.
But as a son of man, indaba yakhe iqala ku-Adam. uLuka uyiqala ku-Adam. uMatthew, because yena uJewish in his approach, uyiqala ku-Abraham. But kuLuka uyavela as a son of man. Yingakho ke manje sekuyiphutha abantwana bakaNkulunkulu, all of us here abasindisiwe, ukuthi kube nezinto esizenzayo esenzelwa zona uKristu ukuze singabe sisazenza thina. Sekuyiphutha impela ukuthi manje ngizama njengaseBrazil nje njalo ngePhasika there are those who are nailed on the cross. Njalo uma kuyiPhasika kuba khona umuntu othile obethelwa impela nje afakwe ibhikili esiphambanweni. It's like what Jesus did, we were not doing it. Ngesikhathi uJesu enqoba uSathane, you did it 2000 years ago. Uma wakwazi ukuthi ube sesonweni more than 5000 years ago ku-Adam. Ngesikhathi ona lithi iBhayibheli likota encwadi yomthetho, bonile bonke basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Bone bo bangapi? Bonke. Ngoba kone bani? uAdam. Ngoba izizwe zonke zenziwe ngamagazi amangaki? 1. Igazi lomlungu is red. Igazi leNdiya is red. As long umuntu nje, it's going to be very red. What does that mean? It means igazi has gone deeper than the skin. That's where we are fully represented. I don't care whether Jesus was white, although I've been making a study about that. Ngathola ukuthi uJesu was neither white nor black. Anginasikhathi sokusho lonto ke manje. But in the blood, nikhona bazalwane? Igazi lakhe liyavela, but livela liyigazi elipure, njengegazi lika-Adam engakoni. Kwathiwa ligijime kuJesu leli gazi, ligijime enguJesu. Ukuze ligijime kithi singakazalwa igazi elingenasono. Ukuze mase simvuma uJesu eshungelwa, bese konke lokhu uKristu akade sirepresente ngakho, kucime konke lokhu Adam abesirepresente ngakho, wabhedisa uhlela kanti uyasidayisa. Wasidayisa esonweni saba seyiqhelaza esono. Wasidayisa ekufeni ukufa kwabusa. Wasidayisa kuSathane waba inkosi yalelizwe. Wasidayisa eziqalekisweni saphila phansi kwesiqalekiso. But Jesus Christ as our kinsman, kins means a relative, kinsman's redeemer. Kusho ukuthi kufanele abe nobuhlobo nathi, abe umuntu ebantwini ukuze akwazi ukukhulula abantu. Uma ezoba uSon of Man kuphela angeke akwazi ukusikhulula thina. Kufanele athi partake, azalwe njengabantu bonke, ancele, akhule. Kuthiwe ebaleka nomntwana, kanti emntwaneni khona uNkulunkulu. Ukuze kungenzeki iphutha, and wenza sure uNkulunkulu ukuthi uJesu uyazalwa noma uAdam engazange azalwe. Waqhamuka esephelele. Kodwa kwafuneka this time azalwe ukuze asibuthe sonke enzalweni wesifazane. Asibuthe sonke. Kukhona noRahabi lapho ababedayisa ngomzimba, batholakala kwi-genealogy la kuzoqhamuka khona uJesu, batholakala. Zonke inhlobo zabantu mawuyichecka la kwi-genealogy kaJesu zisibutha sonke.
ukuze uJesu yazalwa nje, we are fully represented in him, ukuze mayithi kusathana eminyathela ikhanda kube yithi esemnyathela ikhanda, in a proxy. Ingakho ke maselishunyayelwa ivangeli ngokuthi sithengiwe emveni kokuthengiswa, kuthiwa ivangeli. Igama lithi ivangeli lisho the good news. Indaba uthi mawuzilalela zibe indaba ezingena kamnandi, ezivusa ithemba. Nkosi yami, angifuni ukuchitha isikhathi. Ngani makezwakala Nkosi yami, nginakho lento yokugijima mangishumayela. Ngifuna manje ngibone isikhathi singalahleki. Obani abathi sihamba nawe mfundisi? Ya, manje ngicela ungagcini ngokuba uinherite kubazali bakho. Ngoba mabe nenhliziyo encane uzophuma nayo. Uma bethanda isifazane uzofana noSolomon efuza uyise uDavid. Now there's an offer here yokuthi we are having a new genealogy. That's why we are also regenerated, to be born again. But ukuzalwa kwethu kabusha ku spiritual njengoba kade kunjalo nakuAdam. Ngesikhathi uNkulunkulu ephefumulela uAdam, ningilalela? Ngesikhathi uNkulunkulu yenzani? God was giving birth not only to the spirit of Adam, he was giving birth of the spirit of mankind. Ngoba umbuzo uthi mangabe ona uSathane uAdam ona singena phi thina lapho? No, siyangena ngoba wona nathi sikuye. Ngoba ngifuna una unkosikazi ufakazi kunezinto engezirefusayo ngoku-understand a position, status and a relationship identity, because one of the things eyishintshayo mawusindiswa kushintsha i-identity. Kuyezwa kushintsha i-inheritance. You cease to inherit from your parents. You inherit from the one owuzele kabusha. So igama loku-inherita la igama elifanayo negama elithi we are partakers of God's divine nature. Ngoba njengoba sizalwa nje simncela noma si-inherita even i-nature yobuNkulunkulu bakhe. And uthando asithande ngalo, it's not common with men. It's not even emotional. It's more than a feeling, it's a person. God is love here. And it's unconditional. Look, Bambe, now I'm close to 60 years. Kibanjwe lento engintshela yona. 1966. Iphila kimi. I was an atheist. Ngangayifuni into enzothi masengithi ngikholwa yiyo ingangisizi. Iyona lento engenza ngihlale nomkami for 38 years. Angeke ngizincome bazalwane ukuthi ngasuke ngavuma lo owangimela 2000 years ago. Ukuze ngikwazi ukummela phambi kwabantu. Njobe ngifela nje mina ngizophilela yena. Manje iproblem sesisindisiwe sisene identity crisis. Sisasabana noSathane kanti usabathina. Ngoba phakathi kwethu emkhulu kunosezweni. Silayishile la ngaphakathi. Silayisha izulu umdali wezulu umhlaba ukwazile sine capacity yokucontainer uNkulunkulu angene ngomoya wakhe in us.
Akahlali esontweni owethu uNkulunkulu uhlala kuthini. Obana bathi siza nendaba. Na kuphela ngisho ubuntandane masusindiswa. Ungabusazibiza ngegama kade ubizwa ngalo according to your background. You are far better than umntwana onabazali kodwa engasindisiwe. Ngoba uNkulunkulu unguyise wentandane. And the fatherhood of God in us is everlasting. His name is Everlasting Father. You can't call your biological father your everlasting father. It's impossible. So most in this, you've got better father than laba obaba bashiya ingane zabo. Noma ngaqhoshela ingane ziyaqhoshelana. Mina ubaba wami ungiphathele ukuthi ngithengele izinto. No, ungabusaqhoshelwa. Unobaba othi uma umu-addressa uthi baba wethu osezulwini. Which is a sentence, noma a phrase of praise. That is why umuntu ozalwe eyiphara wazalwa kabusha iyashintsha impilo yakhe. Amen. Kwenzeka lento kuthiwa is a transformation. Asho ke transformation. Isho leli gama trans njengegama transport lisho from one end to another. Trans means from one end to transport from one port to another port. So ngesikhathi nasindiswa kwenzeke transformation from one form to another form, from one identity to another identity. Bese ngenathemba manje sinethemba lenkasimulo. Uyayisi? Besigula manje sesiphilisa ngishabona abagulayo asigcinanga ngokugula. We are not just asigcinanga ukuphila. We are healthy, which is that healing is kept. And asangagcina lapho ekuthini sibe ne healing saza saphilisa abagulayo ngokukholwa egameni. Uma kade uphiliswe une-cancer, bamba uzophilisa abane-cancer. Ngoba nje there is a spiritual revolution enzakalayo, which is the greatest miracle in the whole universe. There is no power emazulwini onke akhona nasemhlabeni enamandla okuguqula umuntu abe umntwana kaNkulunkulu. Umoya uthi nginihloniphe kakhulu ngoba nizithwalandwe nina zasezulwini, nizinxiba mxhaka zasezulwini, ningophopho ningompondo zihlanjiwe, nizidwangulo, ningamakhosi ningabapriest, nizobusa noKristu throughout eternity for trillions and trillions of years. Ngikhuluma nani ukuze ube yilento oyiyo kuthatha uNkulunkulu, ngoba indaba iphakathi kaNkulunkulu umuntu noNkulunkulu umdali kuxatshenwe. Manje kufuneka ozo intervene lapho ube uNkulunkulu indodana. Kungangeni ingilosi is too small. Akakwazi ukungena phakathi koNkulunkulu ababili abe mediator. Kufuneka uNkulunkulu kungena uNkulunkulu indodana kuze bekhona ukubuyisana noNkulunkulu umuntu abuyisane noNkulunkulu uyise. Aphinda athi apha baba, aphinda am-address njengoyise. Ngekhipha ubusonto ube umsonti kulento engiyikhuluma, ube sebukhosini basezulwini. Ungazami ngisho ukuphila ukungcwele, uKristu ophila kuwe can take over, ube yipassenger wena empilweni yobungcwele. Ube yipassenger abe udriver. Because all those who are led or driven by the Holy Spirit are sons of God. The moment you accept Christ as your Lord and Savior, you take a passenger seat in the journey of life. Ukuze ungabhatshazi, ungabhimbi, yekela kuye, uyayazi indlela.
uzozibona la ngathi uyakhathala khona kodwa uzibona uqhubeka kanti kuphela khumbula uyena obehamba njengoba steps ese2 kade u4 la udlula khona endaweni enzima bese hamba yena ekuthwele ucamukile leminyaka engaka ngisindisiwe ingoba ngistrong ingoba ungaphathi uya kwami strong. I can do all things through him who give me strength. Into eyenza ukuthi siteteme sitatazele sibe weak sizazi ngokwenyama sizazi nangokwegender siphelele lapho kanti igender it's for a certain task kunezinto uNkulunkulu athe akube khona umuntu wesifazane nowesilisa ukuze zenzeke kodwa our true identity cannot be defined by gender. In Christ, there's neither male or female. Lokho kungasho ukuthi the genders should be neglected. Kunezinto ezingeke zilunge without isilisa nesifazane. Niyozela. Jesus, noma ke God through Jesus Christ has made what could cost you sweat, struggle, juluke bemanzi usamana nempilo. Wayibuka ubaba lento ngoba wayisho kuAdam wathi impilo yakho izoba hard mfana wami. Ukuze uthole into ozoyithola kuzofuneka ujuluke bemanzi. There's difference between working and toiling. Ngiyangizwa mfana. Kwa Jesu kukhona umsindisi. Othi mayisefikile nawe uzisindise. Uze ulisebenze wena usindiso. Kodwa mawungasindiswa awutshelwa lonto ukuthi sisindise until umsindisi azangena. Mase ngaphakathi umsindisi sekuthiwa save yourself from this unto what generation. Move away from abantu abangaculi icule liculayo. Balekela inkani kuzobusha. Now you are working out your own salvation. Pray without ceasing. But the very same person says, you cannot do a thing without me. So that is why singamtshela umuntu ongakasindiswa ukuthi yeke izono. Asimtsheli lonto. Asisho ukuthi yenza ukuthi nokuthi nokuthi uzosindiswa sithi yezwa indaba esikutshela yona bese uyakholwa bese uyasindiswa. Mase usindisiwe izoqala lento engaphakathi kwenza izinto akade ungeze uzenze noma besicela ukuthi uzenze futhi bengeke zamkeleke uma zenziwa kuwe ngoba siza ngegrace. I-religion eyenze abantu sebesindisi i-religion iyakuntshontsha sebusindisiwe njengamabandla aseGalatia. Angiphinde i-religion so ichaza umehluko phakathi kwe-religion ne-kingdom, phakathi kwe-religion ne-relationship phakathi komuntu noNkulunkulu. So akuyona into esizonishumeza yona la i-religion sehlisa izinga lento lalento kholwa yiyo. Usekhona la endlini siyalehlisa izinga. This is not a religion lento kuyo. This is the kingdom. uJesu Kristu mayefika wenza umsebenzi ophelele. Asho sonke uJesu mayefika
wasithenga waphinda wasithengela nezinto ezatshontshwa kithi, sithengwe zazathengelwa, waze wasithengela ubunkulunkulu bukaNkulunkulu, wabuthenga wasithengela i-relationship ngegazi lakhe phakathi kwethu noNkulunkulu, bese siyangena ngegazi. Uma sithandaza suke singena kwingcwele ngcwele ebingenwa umpriest, futhi nakhona ubengena kule yakhiwe emhlabeni, thina singena kule engakhiwanga ngezandla ephambi kwaNkulunkulu. Kwelesithathu izulu uJesu usinike ilungelo lokuthi siye kuNkulunkulu siguqela, sibe semhlabeni ngomzimba, sibe sezulwini ngomoya. Kufuneke izinto zikamoya kithi zibe real, ngoba zonke lezi ezibonwayo ziphuma kwezingabonwa. Kufuneka ngikwamukela ukuphila mayiseshilo ukuthi ngemivimbo yakhe siphilisiwe. Ukwamukela kusho ukukholwa. Nilalele noma nilele? Uma uthi nje babudimba ungitshele ithi bamahlaba, ngicela uzoshola amazwi, ithi bamahlaba ngemivimbo kaJesu uphilisiwe. Yeah, imake zinyawo ngoba bakuso usho lento kade nisho, usho kumina njalo. Lapho ngiphethwe isifo asebethe udokotela angihamba ngiyogulela ekhaya. Manje uthe udokotela lesifo aselaphe ireport yakhe, and ireport yabantu yayiso, yeah, ayivele ezulwini, futhi ngeke ngiyiphikise, uyifundele lento ayisho, kodwa iyiqiniso relative to his level, to his standard. It's a medical truth, not divine truth. You see? Yeah. Now wait. Now we product kwase kuphela ngayo baba, kwase kuphela ngayo, sekuzanywe yonke into, sekubonakala ukuthi naku umgodi owesingakulonyaka fresh wesithathu ephila. Angifundi, yabona nje isikole sasezulwini, i-college, uprofessor uHoly Spirit, nina nizoba undergraduate, ningama undergraduate, you are getting ready to be graduated. Nina take it. Now what must I do? I must believe what he says. Bese ngithatha lokho okushiwo ngokwasemhlabeni, iqiniso lala emhlabeni elithi angiyogulela ekhaya ngoba sengizoshona, bese ngilibeke eceleni. Ngoba ubufakazi ngisho enkantolo into oyibonile, oyaziyo, ayizokwenzeka, eyenzekile. So udokotela according to his skill naye ukhuluma akubonile, akwaziyo, nokwenzekile. Now, and there is this tendency yokukwamkela okusho udokotela, sikubambe kanje siyofela nakho, noma kungezona indaba ezinhle kodwa siyakubamba. I-weak point yethu ke leyo. But manje uDr Jesus ungitshela enye into la. Uthini? Awuphinde babudimba, uthini uJesu? Ngemivimbo yakhe kunjani? Uqamba amanga. He's not a man to lie. In fact wayena nje uyindlela neqiniso, uyiqiniso, akwazi uqamba amanga eyiqiniso. Ngibambela amaqiniso angisiza
nga-aplya ama-physical principles from the health of my body. Kwaba khonto engazidli, ngadla eziqondene nento ephilisa ithempeli. Ngofuneka regard umzimba wami as the temple and a permit yokuba semhlabeni. Ngoma sengiphumile kulo mzimba akusavumelekile ngokomthetho kaNkulunkulu nangokomthetho wemvelo ngiphinde ngibalwe phakathi kwabantu abasemzimbeni. Ngisho kungaphakwa kwami ngeke lisaphakwa elami iplate ngoba ngisenasabelo. I-permit yokuba semhlabeni ngiphumile kuyo. Ingakho manje iBhayibheli likhuluma lijule ngemizimba yethu. Ingakho nje kufanele siqinise babukhumalo kwinkonzo yokuphiliswa kwemizimba yabantwana bakaNkulunkulu ngoba kuyisinkwa sabo. Kuyilungelo lapho ukuba uhlale uhealthy. Will I wish above all that you prosper and be in good health. Abraham at the age of 175, he died at a very good old age. Thina sino old age ongenayo good. Can't you can reach the age of 175 at a good old age. It cannot be a good old age in a zifo. Even if you present your body as a living, you present it as a living sacrifice, holy and acceptable. But you living ufakiwe. Akadumise uNkulunkulu mawuhlala njalo. Akalithola udumo kanti umzimba okudumisa. Let the Bible glorify God with your body. Manje ngesikhathi ngithe uNkulunkulu uyajabula athola udumo kanti wayekhokhani ngemvimbo kaJesu. No, ulalela. Words are very powerful. They can make you and they can break you. Amen. Words can make you to take a rope and hang yourself. Words can make you sewuyibambile sekubopha intambo uyidedele uphinde uphile 20 years more usibone isizathu sokuphila ngenxa yamagama akhulume kuwe. So words are containers. They contain what they say. Mangithi uyisiphukuphuku kusho ukuthi emagameni engiwasa kuwe khona ubuphukuphuku. Mangithi uyiqhawe kusho ukuthi emagameni ngiwakhulumayo, if you can believe me, kukhona iqhawe imbewu, amagama ayimbewu. Kwangeke kube khona umshado engekho amagama. Ngifike kumama hlapha ngithi propose umshado njalo. Kabakekho la. Kodwa amagama engawasho kuye. Abayimbewu kuthi namhlanje nithokoze ngomama wenu ngoba khona wakhuluma. Ngaqala ngakhuluma noNkulunkulu before ngikhulume naye. There were seeds, there were words that went up to God in prayer, and there were words that went straight to her. Kwaseqhamuka uMrs. Mahlaba ngamagama. So I'm very careful. Ever since Ashada, by God's grace, angaze ngikhuluma amagama amabi kuye. Ngoba azoba imbewu embi, azomenze a-acte ngendlela engikhulume ngayo. So mangayifuni harvest wrong, kufanele ngayitshali imbewu wrong. It's right from the beginning. Now all I have to do manje. Uphindela amazwi wathi washo by what? Uyangihlebela Nkosi yami kanti ngemvimbo yakho iphilisiwe ngemvimbo yakho. now this is the word of the Lord. I should say this is the word of the Lord. And I'm a believer. Yeah, I believe in the Lord Jesus Christ. Thank it. So I better believe in His word. If I'm a true believer, I better believe in His word.
udokotela uthenga la ayikuyaphela mntaka baba ikuhlolile sizame konke ayisehlulekile kwesikhathi uthi ugula athi angiyiboni lento ekugulisayo ispiritual ke manje idemonic ngeke salunga ngemedicine ozoyithatha ispiritual isifuna manje abazoyikhuza egama lika Jesu makuyi cancer akhuze spirit se cancer before kuphuma icancer. Now these words ezithi ngemivimo yakhe siphilisiwe they are the carriers of healing. Once ngiwabambe ngoba umuthi wasezulwini esikhathini esiningi ungena ngani ya njengoba kadokotela ungena ngomlomo nangomjovo owasezulwini ngena ngendlela owesifazane ekuzwa lokho eseziswile ngoJesu wathi mangithinta umphetho ngizosinda wasindela amazwi angene ngendlebe wathumela izwi wabaphilisa liwumuthi ngisho enyameni yabo liwuphila kwabalifumanayo izwi likaNkulunkulu nomuthi enyameni yabo yonke kusho ukuthi izwi kaNkulunkulu uzifo zonke. All I have to do, sing a bit. I must hear what he's saying because faith comes by hearing. And then faith is developed within my heart. I must allow God to develop faith within me, which is a byproduct of what I'm hearing. For me to have faith for healing, someone must tell me about healing. For me to be saved, someone must say, Jesus saves. And kunento engifuna nibambe. Listen now, sengiyaphetha, sengiyathandaza. This is crucial. uNkulunkulu uyakukhulumela ukudala. Mayedala uNkulunkulu udala ngamazwi. Ningilalela? Mayithi akube khona ukhanya kuyavela. Akubone naye ukuthi kuhle. Uma esebenza uNkulunkulu ukhuluma usebenza ngokusho. Uma ezoletha into engekho ibe khona uyasho. uNkulunkulu phela. Ilapho phuma khona igama elithi ukudala. Ashonisa ukudala. Khona mehlo phakathi kokudala nokwenza. Ngihlale ngisho ngithi amagwinya awadali ngoba uwenza ngento ekhona. Uyawenza. Ukudala kusho into engekho ukuthi ukhulume ibe khona. Kade ingekho. Kodwa ukwenza kusho ukuthatha something masenze umuntu. Ukubunjwa kusho ukuthathwe something edaliwe ubuthuli. Lona luvela ezweni. Umzimba wavela othulini. Manje umzimba awudalwa uyabunjwa ngento edaliwe. Umzimba uyabunjwa ngingakakubumbi ngakwazi. Why? Because umzimba uyi-byproduct yento edaliwe uthuli. Uthuli ngesikhathi uNkulunkulu edala izulu lomhlaba ladaleka lapho. Ingakho lezi zinto ziyakwazi kukhona uSosayensi othe in actual fact izinto zonke ziyaphila netshe liyaphila. Kodwa ukuphila kwalo kudormant. Ingakho kwisitulo. Ukuphila kwakhona kwenza itshe lingaphefumuli. Lingazandisi ngokohlobo lwazo. Kodwa isayini ukuthi there is life there. Uthe uJesu amatshe azokhuluma. Manje ngakhulumi nini? uJesu uthi niyothi kule ntaba. Irespond. Ulwandle alinayo i-life le ebiological. Kodwa liyakwazi ukuresponda uma uJesu ekhuluma. Uyezwa? Ulwandle olubovu lwahlehla luresponda kuNkulunkulu. Why? Ingakho uNkulunkulu ebeka
kube into ebalekile ukukhuluma. Ngoba zonke izinto Nkosi yami umuntu omdala Thixo wami usamile Jesu. Asho ungahlala phansi kodwa Nkosi yami. Manje nangi nomakoti wakhe la ethi useyangibuka nje. Uma umisa indoda yami kanje ukuthi angenze njani mina. Uyacisha wathini wahlala phansi sizokumela. Yebo. Now uma uNkulunkulu yabona ihlahla yabona konke lokho nalomoya uphefumulayo yabona konke nenkanyezi ebusuku nalomhlabathi onamaqabishi konke kuvele ngezwi. Manje angazi uchaza ukuthini mawungazi ukholwa into elethe konke kwaba khona. Ukholwe umdali, ukholwe isidalwa. Udokotela mayethi ukuthi vele ubambe lokho futhi ungabi nankinga. Ungasho ukuthi ngisizeni ngikholwe ilento ngithandazeleni bazalwane ngikholwe ilento esho udokotela. Kodwa uyawucela umthandazo uma uzokholwa into esho uNkulunkulu ngoba iyaliwa. Kungene kwaba i-stronghold kwaba i-belief system into yokukholwa ukuthi i-cancer ayelapheki, HIV ayelapheki. It's not a lie, it's true. It's a fact. But you cannot take that fact uyo-arguisha ngalo phambi kwaNkulunkulu. Usekhona le ndlela? Ngoba naye unelakhe iqiniso eliqondene elifana naye. Elingaconcede isimo ukuthi siyavuma yini. Uyezwa? Ngithini? uNkulunkulu mayize ukhuluma into zakhe akanandaba akanegotiate nesimo ukuthi ukusiphi isimo. Noma hambe uyiphara elala phansi kwebridge mayithi next 3 months you will be a millionaire. You better believe that, man. Ngoba into ayikhulumayo isuke emaphakade njobe yiphakade nje yena. And number 2, once akhuluma into uNkulunkulu isuke sikhona but isembewini yezwi. Lengane nizele nje ibivele ikhona nikijima nayo. Uma umuntu wesilisa nje ula endlini onabantwana kade waba nabo ngesikhathi wazalwa nabo. Nomuntu wesifazane mayizala uzalwa nembewu. Mayinga fertilizwanga iyaphuma njalo ngenyanga. Ngoba zange ithole i-fertilization. By the age of 45 suke sephela wonke amaqanda embewu yomuntu wesifazane. Kusara kwaphela konke. Kwakuvele futhi kungekho. Uzalwa nje is a barren woman. That's a situation. Kodwa uthi next year this time you'll be having a son. Those words carry a son. Those words carry a seed for Sarah, who's a barren woman from birth. Then ngesikhathi yakholwa kwenzeka iseed ezonqaka imbewu kaAbraham. And then bese bakhona i-pregnancy at the age of 90. Kodwa it is very possible ukuthi uNkulunkulu ayirelease imbewu yezwi lakhe nezethembiso kodwa ingahlangabezana nokholo lwakho. Ubusuba barren in the womb of your heart where the word of God is received. Because once you receive the word, it becomes hope. I should say hope. And then hope gives birth to faith. Because faith is the substance of things hoped for. And then Abraham had to believe in hope. What is the product of hope? Is what God says, his promise. 90 years. It has been proved even by all science. There was a woman who was pregnant at the age of 90.
sebekuprovile lokho ama-geologist asekuprovile lokho ngoba uNkulunkulu uyayifakazela kulezi insuku zokugcina ngendlela eziningi. Abanye labantu isihogo asikho nje, kunabantu abako near death experience, abanye bafa bekwe ese-theatre after 3 hours abuye abesishiya izinto ukuthi hayibo ikhona into ethiwa izulu, ikhona nesihogo ebakwethu. Lento esho uMahlaba iyona ngempela. So that no man will have an excuse. Sengiyaphetha. Obana bathi uhamba nathi. Now, ngithe words are containers. Asho words are containers. Mayethi nje uNkulunkulu let there be light. Yes, ama translators athi what? Let there be light. No, in actual fact, what? Light be. Ba kwakhanya. Kusho ukuthi lamazwi inside there is light. Uma ethi uNkulunkulu kholwa uzosinda wena nendlu yakho, meaning nefamily yakho, phakathi kulawo mazwi khona ukusinda kwengane zakho ezehliwunga nefebe lezi ezithanda amadoda khona ukubanjwa kwazo. You'll be very powerful, irresistible, in fact, infallible, or what about invincible if you like, invincible. Kusho njalo kuJoshua, kuthiwa makwabamba amazwi alencwadi wazindla ngawo angasuki la emehlweni. No man can stand against you for the rest of your life. You are invincible. You are so powerful. Ngoba uphethe into uNkulunkulu asebenze ngayo edalisa nomhlaba ila kuwe. uSathane wenza ukuthi noma ufunda iBhayibheli ulifundele ukozela. Kanti ufunda uNkulunkulu into adale ngayo nomhlaba. As long nje ibizwa ngezwi kaNkulunkulu. Yeah, some they argue ukuthi the Bible is not the word of God, but allow me to say it contains the word of God. Kuphekula amagama nolosifu namagama akhe la idlani nani ukufa nokufa. So I cannot say that is the word of the Lord. It was the word of a serpent. But the Bible, the fact remains, it contains the word of God. And alishayicele malika lahlangana nembewu yakho yokukholwa lizokusebenzela mntaka baba, irrespective of your condition. I say irrespective of your hopeless condition, perplexity, problem with no solution, something that is beyond the efforts of men, that will take God's intervention in a form of a miracle. A miracle is anything that no man can do, only God can. A mystery is anything that man cannot understand, only God can. That's a mystery. But once you allow the Holy Spirit to enter into your life, that mystery becomes a revelation. I'm trying to reveal things that are hidden, simple as they are, but they are hidden. That once you take what I say to you right now, your life will never be this. Akumthakathi akho sikhali esoba namandla phezu kwakho. Kangoba lento engiyisho la sengathi ngaba nemvuselelo nje yamakholwa asebesindisiwe ke bathola izinto ezinje for the whole week. Ubonke kuzophela 2 weeks usafana yini? Lalelani ke bazalwane, sengiphethe. Ngicela ngingazikhohlisi. Nicabanga kule generation izovela isindiswe nje ngokuthi kuyashungelwa. Very few abazosindiswa kanjalo. Abanye bazofuna ukubona lo nkulunkulu wakho ukuthi wenzani la kuwe. Iyasebenza ini lento. Njoba isho yona ngoba abanye balifunda iBhayibheli kodwa abasindisiwe. Balifunda ukudlula wena njengamaSulumane. They even read translations, amaSulumane. They read Bibles and their translations. They know verses more than Christians. Umuntu onjalo ungamhlula ngento eyodwa ngokuthi uze noNkulunkulu
ofakazela izwi lakhe with signs and wonders. Say signs. Leli gama sign njenge sign uma uyibona emgwaqweni. It signifies something you don't see. So is sign ukuthi uJesu uvukile, uJesu uyaphila ukuthi enze a miracle. Abaprofeti nje in the book of Acts babe nzimangaliso ngoba babe prove ngoba kwakuyona message ecishe idlula ukufa kwakhe uJesu. Babe khuluma kakhulu ngokuvuka kwakhe. And then kwafuneka manje kuprove ukuthi uJesu akafile, akantshontshwanga. Isidumo sakhe, hallelujah, uyaphila ngokuthi aphilise abantu. Azabe aphilise nangesithunzi. That's how powerful we can be, if you like. Ukuzifo lokuNkulunkulu usadela nakho diffuse amandla. Kodwa wena uyaku-empowerisha wena. 1, ngendlela ocabanga ngayo. 2, ngendlela okhuluma ngayo. 3, ngendlela okholwa yiyo. U-empowerisha into eyakhishwa amandla. I-cancer inamandla kumuntu osindisiwe. Yakhishwa amandla ngevirtue yemivimbo kaJesu. Ungacabanga ukuthi uJesu wayishawa mahala lapha. Ngesikhathi yashawa 39 lashes. Wow, those 39 lashes are 39 branches of sicknesses and disease. There can be 5,000, but they are in 39 categories and branches, if you like. Yeah, God, do you understand? They are subdivided into different categories as with 39. So, njobe shawa 39 lashes, kwa wenzela ukuthi kungabikho nesodwa esosala. Now, into yenza abantu badliwe izinto engasafanele sibadle. They are failing to take. Asonsoke to take. Now, mawuzothatha into zakho uNkulunkulu awuzithathi ngokuthi ekunika ngesandla, ukunika ngezwi, uyakhuluma. Ngesikhathi ubamba ukusho kwakhe, ubamba izinto zakho. Akunika zona ngokusho. Ngesikhathi ethi uNkulunkulu uAbraham, this year, this time next year, your wife will be having a son. The son was delivered from heaven into the womb of Sarah. On the very same time, Aishilo, Sarah was cackling a son at the age of 90. For sure, 91, girl. Because izwi kaNkulunkulu alinegotiate nesimo malizokwenzeka. There's only one thing ezokwenza ukuthi ukusho kwaNkulunkulu kungenzeki, isimo sekukholwa kwakho. Ungakholwa kwenza ungangene eKhanana kodwa bethe ungikhiphe eGibhithe unise eKhanana. Kunabantu abaphuma eGibhithe bangangene eKhanana. Baphelele endleleni, hayi ngenxa kaSathane. Singamfaka uSathane, uSathane akasenasabelo. Sesiyi-territory kaJesu, sithengiwe, siyi-property kaJesu. Trespassers will be prosecuted. Someone must legalize ukungena kaSathane into your life. Because naye uSathane is a legalist. Asho is a legalist. Ingakho ekwazi ukuya kwi-court yasezulwini ayomangala based on scriptures sometimes. So musukumnika uSathane ama-legal rights. Ngoba noNkulunkulu uzokubuka nje angamriphi kuSathane ngoba this is now legal for him to be there. You have legalized ukungena kaSathane, angene ngale aphume ngale enze ukuthanda kwakhe emzini wakho ngendlela okhulume ngayo. You were not aware that we are signing a deal, we are closing the deal with the devil. Amagama njengokuthi nje mina nje Nkosi yami lokho wafa ngaso lesifo nami ngiyabona sengilandelwa laba noma naye ushone ngaso ngiyabona siyangilandela Nkosi yami sihamba nakho awuhambi noNkulunkulu njengoyena kwena uhamba nakho konke sikhuluma nje uthi uNkulunkulu uthi uJesu sizohlulelwa ngamazwi idling words amazwi nje engathi kuyajokwa uNkulunkulu uSathane akalindi ukuthi kube ijoke noma kube into oyikhuluma serious makuyikhuluma usebambelela kuyo hayi imisebenzi ayikho ngeke usawuthola
Abaningi nje kusafanele ba-reverse amagama abakhuluma ey'ngane zabo bethukuthele. Besiphuphukile nja. Lento engezwa. Wena nje uyihlaza. Hamba ufike ekhaya ureverse yonke lonto ngoba noma ungasicela umthandazo kusasebenza lawo mazwi awakhuluma. Hamba ufike wa-reverse. Ureverse amazwi akhuluma over your life. Ngoba anamathela kakhulu ngaphezulu komuntu okhuluma kuwe, mayikhuluma wena wakhuluma kuwena. You starve any sickness and disease if you speak the word of God over your life. Speaking the gospel, preaching the gospel to every creation, including your body. Angazi ukuthi abanye bakholwa kanjani, kodwa unalo ilungelo njengomntwana kaNkulunkulu. Ukuthi I'm not going to die, ngingakawenzi umsebenzi uNkulunkulu angibekele wona. Noma bangakuzama bakumbele umuthi, bafake ibhodlela enamafutha amnyama, benze yonke into bakufake bakumemeze phansi kolwandle, akusebenzi konke mawukholwa. Don't fear nothing. Fear nobody, nothing. No devil in hell. Don't fear, there's no need for you. Noma inyama yakho ingathuthumela ngoba inyama sometimes it's uncontrollable ukuthuka kwayo. Akuyona into intention yakho ukuthi wesabe. Kodwa ungayivumeli lento ela inyameni esabayo ukuthi ikwenze uvume wakhuluma amazwi, ukhuluma fear. Don't talk it. Don't allow the spirit of fear to make you to talk. Kufana noDavide ethi mhlange esabayo ngiyothemba wena. Kusho ukuthi akasho ukuthi mhlange esabayo yabona. Kusho ukuthi the physical part izokwesaba, but the spiritual part of you izoqhubeka ithemba uNkulunkulu. Ngizomthemba uNkulunkulu even if I feel that fear. This meeting is here. I believe with all my heart, because I didn't even quote a verse. Sometimes uNkulunkulu ngitshela by yesterday, angitshele mangiqeda ukuthandaza noma ngitshele masingila, uvela wathola uNkulunkulu mangithi ngizothini, wathola uNkulunkulu wazovuleka masingise pulpit. So i-message eza sengila angibe ngisayibiza nje nge-teaching, ngithi it's a prophetic word from the Lord, because it's a special revelation as right at the nick of time kwabaningi, with the word of knowledge and the word of prophecy, so that God will address your needs ofike nazo la endlini. And allow me to say to you, this has taken you to another level of faith. Ngishusha isikhathi. Iyangivuka wena into kuba prophetic. But allow me to tell you, my daughter, your tears of years are replaced by tears of joy. I want you to mark my words. I'm the mouthpiece of the Most High. And He will make it a point that He confirms what He says to you. Only one thing that is needed from you, just receive, believe. Believing is to receive a word as truth. If you believe what I say, you are telling me that what I say is true. But if you don't believe what I say, you're saying I'm a liar. You're making me a liar. Now God cannot lie. A liar in the Bible is the devil. Now, this is eternal word. God has been pregnant of this word from the eternal past,
ready for this hour and ready for you to be born and to be born again. And then it determined the date and the time. What he released one in this word to you. Many will be surprised. Many will say, it can't be her. We know her. And then even the colors of hell will be surprised of what is happening in your life. Because when the devil is putting a full stop in your life, God adds more dots as it is to be continued. Usethi kuNkulunkulu, now njoba ngikhuluma lamazwi kuwe, my daughter, don't look around, look up where these words are coming from. Don't look around. Awuzange ulithola usizo ngapha nangapha. The one who has said these words is the one that will confirm it with signs and wonders. I've visited you. The set time has come for me to favor you. You didn't deny me during the times of trouble. You didn't say there's no God, there's no need for me to believe God. If God is still with me, but you hold on like Job. You hold on like Job. Was what he, though he may like killing me, I will keep on trusting him. Now rest assured, my daughter, your faith is going to be rewarded. I'm raised by God, bazalwane, ngikusho ngokuthobeka. I've been preserved for such a time as this one. It took Moses 8 years to be prepared and preserved and be kept for a ministry of 40 years. At the age of 80, uNkulunkulu wambiza. Kwayimayiqala umsebenzi kaNkulunkulu at the age of 80. Maybe uNkulunkulu bengigcinele this season to equip the saints with faith so that they can be champions of faith. Ngicela siphambe sisala sokunene sonke, just noma eseze nje uthi mangcwele 2 because we are black. Yisho lamazwi emva kwami, baba ongcwele, izwi lakho lifumene umhlabathi olungileyo enhlizweni yami. Izithelo 30-fold, 60-fold and 100-fold will show up. And I won't disappoint you. It's not in vain ukukhuluma kwakho kanje. Moyingcwele, wonke lamazwi ngigcinele wona within me. Abe yifa lami nabantwana bami. I see myself in another level. I've been elevated by the word from you, Lord. In Jesus' mighty name. My life is never the same. I am experiencing a spiritual revolution. Thank God for this radical faith. Faith that never gives up. I have great faith. I have strong faith. I have living faith. I have faith that refuses to give up. I'm not a quitter. I'm born a winner. I will remain a winner. In Jesus' mighty name. Satan, know this. The exact me according to Jesus. The exact me according to Jesus is emerging. Is coming up. You are in trouble.
I'm going to terrorize your kingdom. I'm going to crush any works from your hands. I will make sure that you remain defeated in my life. And your place is under my feet. In the name of Jesus, from now on, I am marching as a champion, as a soldier of the Most High God. In Jesus' mighty name, I'm born for victory. I'm born for liberty. In the name of Jesus, I refuse to be anything less than what you have promised. In Jesus' mighty name. Give him praise like crazy in Jesus' name.